Sanibonani babukeli, igama lami nguCebo ngwanxumalo esibongo. Ezicebo Media kangihambi ngedwa, ngihamba neKalamva Films. Silana kwaSokhulu emcimbini kadadewethu uMfihlo Dube. Njengamanje ke babukeli kushone khona usingaye simuze ukuthi uthini osukwini namhlanje. Asekhona. Ngumfihlo kaDube. Ngikhulele ngikhuliswe umalume endaweni yakaSokhulu. Namhlanje usuku lwami la umyeni wami athathe khona isinqumo sokuthi angikhehle njengomuntu athanda ukuhlala naye impilo yakhe. Ngijabule kakhulu. Ngicansi nje ukujabula engakusho kakhulu. Ngijabule. Ngithanda ukubonga umyeni wami ngesinqumo asithathile. Ngithanda ukubonga umama, ngibonge omalume bami ngothando abanginike lona. Ngibonge odadewethu. Igama-ke uDumisani wakaButhelezi lo, size lana ekhaya kwaPhungula, ngizokwembesa ngiphinde ngikhehle ingoduso yami. Umcimbi nje omuhle, ngithanda ukubonga bonke abantu bakithi, umndeni wakaButhelezi abakhona phakathi bangilekele kuko konke esikwenzayo. Ngibonge nomzala bami abakhona basuka koGoli nobani bonke nomakhelwane nabo bonke abangani bami nje abakhona bonke nabomakhelwane bonke bonke ney'hlobo ukuthi hhayi usuku lwami luphumelele ube luhle, ngiyabonga.